Kunomfazi ohlala ngaphesheya komgwaqo ekhaya lakhe azungezwe ngasango kepha umndeni wakho uzungezwe ngothando. Indoda ayikhethayo yamshimvu bathi sithemba lempilo engcono nxa isibheki samabombo. Isaqala ukufika kwendokazi yadimaya ethumele enkeceyanele bekwazi nokuthengena amathambo kodwa phela engagcino yena enganisono samadoda sivela ngokubona nayo yathi ngaqala ukuqalaza yaqala yabona izitombi ezinawashela amathambo ngithe kunomfazi ohlala ngaphesheya komgwaqo. Ekhakhe bamtshela ukuthi umfazi uyathobela nakekele ngakho kwakhe kwakugada ikhaya. Emva kweminyaka bese ngasafunga abazali bakhe abakhothamayo kepha bese funga umyeni wakhe ogcwele izinkalo. Ngaphambi kokubhunguka kwakhe umyeni lowo bese qhuba intwana ngewise ethume kuyile dibanda ucansi. Emina ngachitha isikhathi nomndeni wakhe ehamba yoshela phela nyena yedwa endaweni obenetrans. Ethume ebuya kusihlwa umfazi unkosikazi wakhe emenzisa izitayela zasemadolobheni ngenkalo. Uthe uma esebhungukile lo mfazi wathola ukuthi usezithwele ubesethwele amawele kanye nengculazi kunomfazi ohlala ngaphesheya komgwaqo. Ngenxa yokungabi namtholampilo endaweni lo mfazi waphoqeleleka ukuthi abelethele khona endlini esulela izingane ngegciwane. Izibulo lakhe laphenduka ijogwe phela ilona belimthwala njalo ngempela sonto limyisa emtholampilo ngayingolovane aveke imthando wafana isimbokodweni wesifazane phela bona bayakwazi ukubuthwala bokubunzima babeke emagxaleni bube ngobabo lo mfazi waqhubeka nempilo washela umakhelwane phela kwasekubhekene nayo kondliwa kwezingane kuthemva kweminyaka eyisikhombisa yabuya indoda esingangodi lo metshisi ngasakwazi nokuhamba ngoba lo mfazi nyena wayekhethayo beyinakekela sengathi bimthanda njalo ekusene ekhombisa uthando ngokumamatheka kepha njalo kusihlo sikanandi sikhihla uthe uma esedlulile emhlabeni umyeni indililo akamshiyela ngalutho nomfazi ngizwe ngandlebeni kusikonke ukushiyela wasegoli unkosikazi kunomfazi ohlala ngaphesheya komgwaqo.